Salomaritzburg. Ngeke ngithi haleluya kulo bazalwane engifika nabo nje. Bazalwane ngiyabingelela egameni elihle leNkosi yethu Jesu. Amen. Ngiyathokoza namhlanje ekhuluma wasekhaya. Ngithi awafika sesaba badala emzini wakho. Kodwa ke ngenxa ukufika kwakhe sesithole namanzi. Sesithole nani bazalwane? Sathola namanzi. Siyabingelela ma, siyajabula. Ngibonga uJesu bazalwane. Indaba esingayo la ayingazi izinto eziningi ingoJesu. Amen. Thanda ukubingelela umama uGigaba. Naye ngimbonile ukuthi ukhona. Amen. IBhayibheli lithi lapho isidumbu sikhona bangafakaza bonke ngihambe phakathi kwabo ngiyintombazane. Akekho umuntu engake ngaba ingxaki endodeni yakhe. Akekho wakwayisondeza eduze ethi le ntombazane ngibona ngisho amehlwane ukuthi iyawathanda amadoda. Wala inkosi singishadisile nale ngishadise naye. Angikwazi ukuthanda indoda. Ngithanda uJesu waseNazaretha. Ngayixoxela le ndoda engishadile ukuthi ngoba uNkulunkulu ungibambele wena. Hlala wazi nje ukuthi unumber 2. Unumber 1 uye loyo owangishada ngimqomile. uJesu mina bazalwane. Ngithanda yena. Ngingoduso yasezulwini. Zonke izinto athi uJesu la azingene ekhaya. Ngiyaziyeka noma ngiyithanda. Ngithi uthe uJesu ezwini lakhe uma ngizoshadela kubo azingeni. Miyazi nje ukuthi bazalwane mina la ikhanda lami ngineyilwele inkulu. Bangiqaqe kahle ifuna ukuthinta iqolo. Kodwa ngezwe izwi la kubo kwalala ngiqome khona. Kuthiwa ingodosi yala ekhaya ayihlobi ngeinwele ezilukiwe. Amen. La ngishala ngithela phansi. La khuluma nami izwi lalensizwe engijola nayo. uJesu lathi mawuzokhuleka kithi noma uzoprofeta ikhanda lakho akobe ligutshuzela. Washo ukuthi noma ngithanda ukushawa umoya kodwa ngoba la ngiyokwendela khona kuthiwe angikhuleki khona ikhanda lami lingambosiwe. Sengamboza kwaze kwaba segazini. Namhlanje nje ngimboze isiXhosa isipondomisa. Indwangu lezi ezimnyama kuzona ezakwaZulu ezasemapondweni. Amaphondo ayithandela zaZulu. Uma kungisuke kahle ngiya kulaba bajikisa ulimi faka isiqoko. Angithi iqoko izembozo zabelungu zakongilanje. Ngifake sona. Mangifake sona kungabuloku ukuthi mamadlala afisa kuphi. Ayi uthi nje Mary Jane. Masengifake isiqoko. Uma ngibheka nalanga ko-East. Ngibheka nasendiya. Ngishona ngako-Chatsworth. Thatha ishifoni yami ngithi. Kulaba abathi wena thank the Lord for his mercy and grace. Wena thank the Lord. His grace and I thank the Lord.
ngidoswa kuwo ngatshelwa akuzuphindwa kabi ziyokwehla nini ngisazokhumula izihlahla zokucwayisa. Haleluya. Fana nalabo abathanda amabhulukwe besifazane. Athi kusho ukuthi no manga understand. Asigqoke thina amabhuluku afasa bhekeni. Sigqoka afasa bhekeni. iBhayibheli lami izwi lalensizwa esizokwendela kubo lithi owesifazane angagqoki okwabesilisa, owesilisa angagqoki okwabesifazane. Uyabona uhlangana nendoda igqokile lokho esiketi okwazi ukuthi ingenwe womoya bezangoma. Indoda esoba nje ayilokothi idlalele esiketini, kodwa mayigitshelwe imoya le yamanzi yeyinyoka uyibona ngoba ilahla ibhlukwe ibisifaka isiketi isishwapha ke lapho ke uvele belathi isiketi sichonye ukhothenge ibisihamba bavoshozelela ngisho abafazi haleluya. Yabona nje lamadoda athanda imithi azenza inyanga ahlale eguqa nje. Thina sazi ukuthi umfazi oguqela indoda, kodwa lamadoda aboshiwe imimoya aguqa amadoda azafana nawembuzi eguqa. Fana lenkolo le uSulumane le shaphansi nesiphoko kuthi uforehead lo afane nedola. Ubona ukuthi amadoda akhohliwe ukuthi enziwe abazinhloko aqoqotha phansi leyiphunga nje kodwa ke mabevuka lapha inhlamba banayo hayi ngekuthukiso kwalabo bantu, kodwa ngibazondile bayafuneka la ngiyakho. Ngiyabathanda, ngiyasondela kubo, ngigada ingube enindwe inyama. Mina ayikho inkolo bazalwane engiyisitha sayo. Njengoba uNkulunkulu angibiza wangithuma kubantu. Abantu nje abadingeka lapha yanje. Manje abantu ke besifazane bazikhohliwe ukuthi bangobani nemizimba yabo iyini, bayigxishe emabhlukweni wonke umbilini uhlale ngaphandle la ihamba khona nje ugquba umbilini phambili uhamba ubona nayisidakwa sisho simanzi nje sithi tohlo sikhangwa umbilini ngemuva iziqe ihlezi njoba zazinjalo amahiko uyazi mina bengithi ngizobona izandla ezimbili nje abalisele nkosana ukuba ngaba indoda amadoda ayabhubha amadoda ashawa ubufebe. iBhayibheli lithi bula abuka nje asebhubhile, abuka nje asebhubhile. Azongilethele nabanzi ngiphuze ngiphuzele bazi yini ekhona wesifazane ongishaye ngokubani
besilisa bawuthola njani uyabashaya umbani kodwa bafi nawo amadoda seyiqalile indaba yokungagogi hayi ngikhuluma ngikuJesu masegqoka amabhlukwana amancane ngathi uPentecost uvele unamathele uzwibuza ukuthi lazima ephumula leli bhlukwe wenza njani nokubiza boshana babambe bakhipha bathanda ukuzoxhumana zonke izinto ihlezi phansi andlume lapho asigabisele ngazo asidingi khona imbali la etafuleni asifuni lokwakho waqoka yembana amancane engathi kade beyoboleka kumshana sebephethe amaselula-ke ngababili lapha izwi lenkosi lithi uqala ukuhlakanipha kukumesabu waseRoma isahluko sesihlanu I surrender all. I surrender. I surrender all. All to Jesus. Uma kukhona empilweni yami uNkulunkulu angakathokozi ngakho engakuboni nakusihla nje ngiyakunikela kuye injongo yami bazalwane ukuthi mangisaphila nangisesemzimbeni ngiphile nginoNkulunkulu nobuthathu bakhe uma ngifa ngiwelele ekhaya ngiwele ezandleni zakhe akukuningi engikuphilelayo uma ngamukele yena la emhlabeni angisiyi umuntu ojaha ingcebo iyona nto exosha mina uyabona nje la ngidlule khona akekho umuntu engimshiya nezikweletu angase ngicele umuntu wesifazane ukuthi uma unebuying slip hambe uyomthathela kwa-Edgars ngiyalazi i-ofisi elingibizile angimthwala kumuntu ayikho into uNkulunkulu angangenzele yona kodwa mina ngifuna yena nombuso wakhe ngimanga nje zonke lezi zinto zingixoshe zingifice wathi
ngishada nale ndoda le ngishadile sathi esinye isalukazi nathi besibheke yena ngoba noma ashonelwa kodwa kube semncane kusho isalukazi sathi nabo bebebheke yena wafisa kuphi zonke nje sibheke sesakuwe ngabe betshela ubani ukuthi umadlala muhle hawu ngithi mina serious evutha be ngathi lalela la thina sabantu bokuyihlambulula wena nalabe kade nibheke nabo bambanani ngezandla niyomtshela ukuthi sibheke wena anuwole anifake esakeni mina ngifune mshado kodwa umshado bazalwane wangixosha ngabathengi hey angufuni wangixosha wangisukela waze wangifica ase ngithi ha ngigezile mina inyawo zami ngingayingcoliselani ngqokile mina ngembethe ngingayihluphelani kuvuke nguvulele kanti ukuvela kwesandla kuzokwenza ibilini zakhe inyakazi uthi ngase ngiyavuka ukuthi ngimvulele ngathola ukuthi othandiweyo wami akasekho oyifunda ke lo ncwadi mayisemjahe hambe ngibuza kubantu anibona ngothandiweyo wami kukhona lo ngama kuthiwa ufisa kuphi umise ngaphi ivuselelo ngomile inkosi yami neyinhlupheko neyiqalekiso usiyofika kulabo befundisa bathi bakwazi ukuxosha iqalekiso zozana emzini wakho hayi niyabazi abanye sebebuya khona abanye sebeke babizela emzini yabo kuthiwa bakwazi ukunqamula iqalekiso incwadi yamaGalatiya ithi uKristu Jesu wasihlenga iqalekisweni uyabona makwamukela uJesu uthatha ipackage yonke into oyidingayo ikhona lapho awubuye uhambe ofuna ezinye izinto umuke walamukela igama likaJesu liphethe ukuphila okuphakade liphilisa izifo liqeda ukuhlupheka libenza ube yinhloko ungabi umsila igama nje likaJesu likwazi ukuthi mawulala ubizwa uzwe emoyeni wakho ukuthi banokuthula abangcwele banokuthula abangcwele banokuthula abangcwele uma sebenza njalo sebeqoda ezulwini ngikhuluma ngomusa simi kuwo amen basekhona njalo abasagabisela uJesu ngesonto labo yakhuluma nje akazi ukuthi ngisonta la angithi nami ngishilo ukuthi ngiyasonta la abantu abanenkinga njengabantu abasontayo hayi mina ngikhuluma ngabantu abasontayo ufana nalabo abavula amasonto abo banenkinga labo bantu bacabanga ukuthi sebefikile kanti ukufika ukuhlangana noJesu ukuzalwa kabusha uzalwe kabili khona uyofa kanye ngoba mawugcina uzalwe umfazi nendoda usazofa kabili khosa esibi kuwo verse number 9 ngakho kakhulu sesilungisisiwe ngegazi lakhe siyakusindiswa ngaye olakhe bese lamavesi alandela ufundele ihloko abangenzela zona esithi sono nokufa kwafika ngoAdam
ukulunga nokuphila kwafika ngoJesu Kristu. Amen. Icela ubaba uMadlala kasikhulekele. Nanku umusa esimi kuwo. Baba wethu ongcwele egameni lika Jesu waseNazareth. Glory to Jesus. Esiphambi kwakho ukulalela ukhuluma. Siyabonga uthando osithandile ngalo. Sasingafanele baba umusa wakho. Hallelujah. Besebeshisa amahlamvu empepho. iBhayibheli lami lithi bonke laba bashisa impepho basazojeziswa. Yabona nje onothanda zempephe uyiphephethe mawusuphuma. Umflathelelana uJesu. Umvikelo namandla kangaka. Amen. Umlulamiso phansi. Udokotela ongelaphi ngeyikhwama. Olapha yena uqobo lwakhe nje. Uyinhlaka yebhalsama yena nje. Ayikenewe izifo uyazidudula. Hallelujah. Umflathelelana uJesu uyakhuluma nembuzi. Kanti uyakwazi ukuguqa. Kanti uyakwazi ukuthandaza. Pho uyekelana kuya kumuntu oright. Owehle ezulwini. Wavula izandla ezinamanqaku. Amen. Wathi woza kimi. Wena osindwayo. Wena okhathele. Ngizokuphumuza. Awakhathani nimfana wami. Inganephilisa umusa udlile. Ngizokuthola umyeni bagwede futhi lidle lokho abakudlayo. Bafane nocingo bathi. Awakhathali. Usadinga samoma ntombazana. Awakhathali. Nomvalele emkhukhwini. Usafuna omunye futhi. Neqala likanembeza. Vilo nje amacala nje awu7. Awu7 kuphela mina abantu besifazane engabonayo. Awu7. Utshela inkukhu. Utshela impepho. Ikubizile inkukhu yathi woza kimi. Woza kimi wena osindwayo. Awubazalwane sisilungisisiwe ngokukholwa. Sinokuthula kuNkulunkulu. Le phela sonto nje siyaphela kuleli holo. Kodwa wena okade ugijima uza la. Phela musuhamba ungenakho ukuthula kaNkulunkulu. Udlula ukuqonda konke. Awufaki inhlanhla kimi. Noma uhlala la ngokusebenza uJemeni. Umthetho wakho ngowasebaba nangu. Kodwa awubuyele baba nangu. Sewuhamba nokukhanya kwezwe. Khanya kwezwe. Inyanga kade zidla imali yakho ebaba nangu zingasayitholi. Zithi uyabuya nomfana okwabane eGoli ngisaqaqikwa amazami uzobe bonasile ngizomhlaba u2000. Sithole ukuthi hayi usunenyanga ehlala kuwe. Awusadingi ukusikwa ngamabhodlela namarazor. Ukhona wakho phelayo. uJesu waseNazaretha. Amen. Sinokuthula. Silungisisiwe ngokukholwa. Ukukholwa bazalwane. Ukukholwa kuphela. Awubhadali lutho. Ukukholwa kuphela. Athamantombazane bayolalwe dayisa. But you cannot fight against nature. Lento nje imvelo. Njoba nifa nje sifa ngokufeseza ngakho. Ukhona umuntu owazalwa ngeqondo ingculazi. Ushuthi ungaka nje wena wazalwa ngengculazi. Sifa ngokufesa ngakho. Eseza ngakho. Ubani ongekafi? Soyivana. Wavese wenza ukuthi naku yala kubelonga khona. Wagijima. Manje ke into afika ona ngayo. Ufike uthi bakhona bakithi la ogaba bethelekwana
wathi umlindi wamasango, not a single one. How? Abakithi sifuthaka. Ake ngibuza abanye abase assembly bakhona bona wathi umlindi sango, not a single one. How? Ama faith machine akhona, not a single one. How? Ama Pentecost abakamoya moya, not a single one. Uyayizwa enye indawo ngale enomusi onukayo elithi iBhayibheli umgodi wakhona unamkhawulo. Yasibazalwane, inkosi yami yangithestisa ngiseMalawi ukuthi mangithi umgodi ongenamkhawulo ngisho ini, ngishindawo lapho uphoswa khona wehle kodwa ungafiki lapho wena, ngoba lithe iBhayibheli umgodi awunamkhawulo. Akukho la ufika khona ngehla mina fika, awunamkhawulo. Wawuza wonke amasonto umlindi sango wathi not a single one. Wabuyela kuye wathi lapha kukhona bani, wathi wahamba uyoyizwela, wathi efika la uyezwa kuyakhalwa, uyezwa kudumila ngabi, isililo sakhona sithi maye kimina, awu maye kimi, ngoba ngeke ukhale ngoma wakho naye ukhala ngaye, ngeke ukhale ngomfundisi wakho naye ukhala ngaye. Wabuza kumlindi sango ehlile, wathi babona bakithi la, wathi in numbers. Hayibo, ake ngibuze laba ababeyishayifu befana, ngicela kubuza ama-faith mission akhona la, wathiwa eze ngobuningi. Hayibo, ama-assemblies, saints of God akhona la, lesithi wona amandla onke wathi wabeze ngobuningi. Wabuza zonke inkonzo ayikhumbula, wathi umlindi sango walapha emgodini ongenamkhawulo, wathi beze ngobuningi. Washaya u-10 wabheka le, wathi ngeke angifuni izitori eziningi, ngibuyela lapha. Kanti wobana bana wayesethu umlindi sango, ikhathi ubuza-ke manje laba bala yilaba bathe besesemhlabeni